Konje mnumzane uthe indaba ufuna ukuyibulala. Umuntu akatholi umsebenzi nemali nendlu. Phoyini edala uthi wena uyibulale uma ungenayo indlu nemoto nomsebenzi. Udalwe ngemali wena. Cha. Manje ubona ukuthi uma ungenayo imali ufanele ukufa. Cha. Mnumzane ugangelane. Yini ipurpose yakho yokuza la emhlabeni? Ufuna ipurpose. Wena ucathi ipurpose yakho kwakukuba nendlu. Wawuzokhosela wena la. Isebenza. Wawuzofukuza nje. Ngibese ngiyahla. Wawuzohlafuna la. Ngilale. Masulalile bese wenzani? Ngiyavuka. Masuvukile? Ngiyasebenza. Masusebenzile? Yeah. Uye empeshenini mhlawumbe futhi. Yebo, yeah. Wawuzompesha la emhlabeni. Mnumzane mhlawumbe uba waphila ngezikhathi zasendulo mhlawumbe izikhathi zoshaka. Wawuzofuna nje. Ngicela yasha. Nani mhlawumbe? Mhlawumbe neqhukwane. Neqhukwane. Manje uma ungalithola iqhukwane bese uyayibulala. Cha. Nakho phela ufuna ukuyibulala ngoba indla uyithole nemoto. Futhi wena uzoyibulalela ukuthi awunalo iqhukwane nehashi. Yini ushibhisa impilo mnumzane? Uyabona ukuthi uyayidinga ipurpose ukwazi ukuthi uphilelani. Khona uzokwazi ukuthi ihashi ulidingelani neqhukwane ukhoseleleni la emhlabeni. Engiyithola ipurpose. Sekwahamba nesikole mnumzane itrip. Yebo. Wawuphatha umphaka ngithi. Yebo. Uma uhamba nesikole wawuyowenzani? Udlala ibhola. So manje mawudla wawudlelani ukuthi ukwazi ukudlala kahle ngithi. Yebo. Manje ipurpose kwakukuthi uyodlala ibhola. Yebo. Bese uyadla kodwa. Yebo. Manje wena ufuna ukudla la emhlabeni ungenayo ipurpose ukuthi udlelane. Bese uyayibulala uma ungenakho ukudla. Uyabona ukuthi wena ushoda ngepurpose into oshoda ngayo hayi imali. Ngoba phela imali ifana nokuthi umphako uhambe netrip. Kodwa uyapi uyodlala ibhola. La emhlabeni uzokwenzani? Uzophithizela nje. Ufukuze, ufuna umsebenzi, ukhosele ukuthi qhubaba uvuke. Ucikicca amehlo. Ashwalo. Mnumzane uzoyidinga ipurpose. Yebo. Umzimba lo indlu yakho lo mzimba njengoba ufuna ukuyibulala nje. Manje usudecide ukuthi uma uphuma kulo mzimba uma sowubhidlizela uzohlala laphi. Cha. Mnumzane usidalela inkinga kodwa uyabona. Usuzohamba ustranded manje la. Uhamba usihlupha la ebusuku uhamba uhike ama-truck. Yebo. Yini kodwa mnumzane ukusihlukumeza? Kodwa anginayo indlu. Indlu yakho nje lo mzimba ohleli kuwona. Ngoba usufuna ukuyibhidliza nje ufuna ukuyibulala. Sofuna ukusandisa lamaphara nje manje. Ukangelane mnumzane. Bengithi kufuna kube lula. Ngeke kube lula mnumzane kuzoba worse. Njengoba kulo mzimba usenethuba lokuthi ulungise ukuthi mawuphuma kulo mzimba uyapi. Wena uvela uyawubhidliza nje ubhidliza yona lendlu leyo nayo okufanele ulungise usekuyona ukuthi uzoyapi. Manje uyaphuma nje la uzazi nokuthi uyapi. Hayi bengithi ngiyaphuma nje. Musukuganga mnumzane. Uyihluphekisa kakhulu nje. Nepurpose izoba uhlupho noma ngayithola. Cha, ngeke izibe uhlupho ipurpose. Izokwenza ubone ukubaluleka kokuphila. Ungayibulala ungakayithola ipurpose. Bese uyabona ukuthi mase uyitholile ipurpose usazofuna ukuyibulala. Yebo. Awuzelanga ukuzoba nemali nala emhlabeni. Awuyona ingane ejabulela ukuthi inikezwe imali lokho ibala. Ayikwazi nokuyibala ukuthi imalini ibala ukuthi ingaki. Jabulela ukuthi iyathenga kubuye ushintshe. Ufuna leyo nto nje wena. Awuhambe ke mnumzane uyofuna ipurpose yakho. Uzoyibona na uzoqala uphile ke manje.
Okay, hamba mnumzane. Hayi shit.